Kumele silikhulume iqiniso. Insizwa nje mawuyinsizwa awube umuntu otholakalayo entombini. Uziyeke wena izintombi ngoba nakho uqonda ukuziphatha kahle. Hayi ngoba nakho ukuthi ulawulwa ukuthi le ntombi oyithandayo ufuna ukuyiphoxa. No. Ayihambi kanjalo. Izintombi noma abantu besifazane nendoda fanele kubayeke ngoba nakho wena uyiphethe kahle uthi hayi no. Ngiyabayeka. Lento isiza wena la enhlizweni. Ngoba inkinga enkulu ni weak bafana bami. Weak. Ukuba nabantu besifazane kudinga ukuthi ube nesibindi. Uma ngabe ubona isibindi sakho sincane nenhliziyo encane, awukwazi ukubekezela. Ungayifaka othandweni. Linda uhlale nje kancane ulinde okungcono. Angazi ukuthi kuze kube yinini. Ela othandweni kufunakala isibindi. Into ebengikhala ngayo le department yakwa love ayikho lula ifuna insizwa strong, ifuna nje insizwa strong ngoba singeze sakhohlisana. Kufanele sikhulume iqiniso. Umuntu osifazane akakuthandiswa ukuthi wena uyamthanda, umenzelani, umthembiseni, abanjalo osisi, cha lutho. Uhlala kuwe ngoba ethanda ukuhlala. Ngethe umuntu ehlukana nawe nishadile, nashada ninezingane ahlukana nawe athanda omunye umuntu. Lento ifuna ukuthi nje mangabe uyinsizwa uzilungiselele kuse early ukuthi nje cha ngelilanga ngenzeka noma yini. Indlela yokuyilungiselela yiyo le engekho connected mhlambe kuhle ukukhuluma ngayo, kodwa kunokuthi silokhu sibuka lezi zinto ezibhlungu esibukayo kuhle sikhulume ngayo. Awufunakali mawuyinsizwa uzilimithe uzikhandele wena uthango. Into yabo sisi labo ukuthi ahlale nawe yena uwedwa kuyena. Into yabo leyo edaliwe akunandaba ukuthi abantu bengathini, kodwa fanele silungise izwe madoda, silungise iqiniso. Kodwa thina nje emajongo fanele uma uyijongo uzithi ube uwena oyibiyelayo ukuthi cha ngikhetha nje ukuthi ngihlale naye le yedwa. Hayi ngoba amandla sevimbekile ukuthi sengivimbe ngihlalele ngoba ngijabulisa yena, ujabulisa ba yena. Mase hamba lo uyahamba. Vukani bafana bakithi, musana ukuthi niphoxa abazali, niphoxa umphakathi, niphoxa nje umhlaba. Ibhlungu kakhulu lento eyenzakalayo bafowethu, ibhlungu. Musana ukuyibophezela kubantu besifazane, musana. Okungenani banabo bebesihlanu, okungenani ibanabo bebesihlanu okungena noma bengeke ubathande bonke mhlawumbe, kodwa ukunokuthi kuze kugcina sekwenzeka lezi zinto ezenzakalayo. Musana madoda ukuyibophezela kubantu besifazane ngoluhlobo. Nina bosisi umuntu uyintombi yakwenu, ibuze lento ezokushelayo ukuthi unayo intombi, khona intombi uke waqonywa, uyakwazi ukuthanda khona uzophepha. Ngoba lento ukuthi ufuna umuntu wesilisa athande wena kuphela, wena ozobuye futhi uhluleke ukumela lowo muntu wesilisa yedwa, uzogcina wenzeke njani? Uzokwenza njani? Ngoba mengabe ngoba into eyenza abantu besilisa laba abagcina behlule lesi sifo, usuka afuna ukuprova ngayo yonke indlela ukuthi uyakuthanda, uthembekile kuwena, enze yonke into, nibehlise, nibenyuse, nibenzise yonke into le, ekugcineni nikhathale yibona. Ngoba into engiyifundile, umuntu wesifazane uma indoda isiqonde kakhulu akayiboni yena ukuthi iqondile, uvela abona isithotobala. Nazi into evele ibebhlungu eyenzakalayo, bavele nje babone izithotobala. Nkosi yami ningixolele Nkosi yami ukuthi ibhlungu inhliziyo yami ngibuka ukuthi insizwa iphelele kanjena ziqede ingane zabantu, nazo umuntu aqede ngempilo yakhe. Impilo imnandi kangaka, umnandi emhlabeni, kunamathuba, uhlukana nomunye umuntu wesifazane uvuke ngelinye ipetshisi, awuphoyeke bahle nawu. Hayi kwahleni.